Ngike ngithi-ke mangikhuluma la ngithi unyaka lo obaluleke kakhulu kuthina ngoba unyaka wokushintsha ey'ntweni ey'ningi ezenzekile edala ukuthi sigcine siphuma enkolweni yethu nangendlela esasenza ngayo izinto ngokuphoqelelwa-ke abamhlophe ekutheni senze ngendlela yabo, indlela yabo okuyiyona esikhipha kakhulu endleleni noma esikhipha kakhulu ey'ntweni zethu. Lokho okwenza ukuthi izinto zethu zingabe zisahamba kahle. So ngasho nje ngithi kulo nyaka unyaka wokulungisa, shuthi i-damage control, unyaka wokulungisa izimo ey'ngahambanga kahle noma ey'ngahambi kahle. Even masibheka nakuma-family structures, indlela ekwenzeka ngayo manje kwenzeka ngendlela yokuthi imindeni eminingi ihlangahlangene, ihlakazekile, kuya le nale ukuwukuthi kwakuvele kuyinhloso yabelungu leyo ekutheni bazohlakaza imindeni, kungabi khona ukuthula, kungabi khona ubunye emndenini. Lokho kuzokwenza ukuthi ulwazi ney'busiso kungadluliseleki kahle, kuphazamiseke imishado ingasebenzi, zibe yningi izinto ezingahambi kahle. So into yami kakhulu-ke namhlanje isekutheni njengoba kulungiswa nje emakhayeni amaningi lento yabelungu noma le mfundiso yabelungu noma lenkolo abelungu abasiphoqelela kuyo yenza ukuthi singabe sazi ukuthi ama-role emakhaya esiwadlalayo imaphi emantombazaneni asemakhaya nakubafana basekhaya. So lokho okwenza ukuthi kungabe kusaba khona ubunye emakhaya, kungabe kusaba khona ukubambisana, umunye adonse abhekisele, omunye adonse abhekisele. So into yami kakhulu namhlanje ingendaba yomalume nempilo yey'ngane ey'suke zizalwa amadodakazi ekhaya. Njengoba-ke sibona manje ukuthi amantombazane amaningi athola abantwana abatholela emakhaya. Lokho okwenza ukuthi iy'ngane mayikhula zingakhuliseki kunobaba nomama ey'mpilweni zazo. So ilapho-ke omalume noma abafowabo balawo mantombazane emakhaya bengena khona ekutheni badlale le role le yokuthi babe obaba ey'nganeni ukuze iy'ngane zikhule zinaleyo balance leyo. Esikhathini esiningi siyabona-ke la ukuthi kugcine sekube ngathi izinto ey'nganeni osisi abasuke beney'ngane azihambi kahle, ingoba obhuti babo osisi labo kunezinto abangayiqondi kahle ekutheni iyiphi irole abayidlalayo bona ekhaya, kakhulukazi mhlawumbe masekuhambe ubaba wakulelo khaya lelo, sekusele bona obhuti okuyibona okusuke sekumele badlale irole yokuba obaba kulelo khaya lelo, including obaba ey'nganeni zodadewabo. Into iyonakala lana-ke ekutheni omalume masekungaleyo ndlela okuyiyona banaka kakhulu iy'ngane zabo, kube ngathi lezi ngane zodade ziya-neglect-eka. Abanye-ke bagcina mhlambe sebefaka lo mqondo ukuthi iy'ngane zamadodakazi azizona ezasekhaya ngokuphelele ngoba izalwa amadodakazi. Lapho-ke izinto ehamba izonakale khona ngoba ingane until izohlawula noma izokhokhelwa isuke ngowakulelo khaya ngokuphelele according to abantu abadala abasuke beyilethile ingane. Ingane nengane mayisuke izalwa kusuke kunenhloso ingane. Kuqala kuxhumane abadala ukuthi ingane ukufika kwengane ifika izokwenzani, i-purpose yayo emhlabeni, nanokukhula nje kwengane kuyisibusiso leso esisuke size noNkulunkulu nabantu abadala bakulelo khaya lelo. Ngoba ezinye iy'ngane mayisuke yifika emhlabeni mhlambe basuke bebona abantu abadala ukuthi lezi y'ngane ey'khona kulezo y'khaya sekuvele sekunento eyonakalayo lapha. Ngithi bona bayabona, bayalalela futhi ney'nhliziyo zabantu. Njengoba ngiqale ngathi abanye bomalube bafaka umqondo omubi ey'nganeni zabo ekutheni nina abala ekhaya
laba abanye akubona balekhaya abakubo, kanti bakhuluma nje lokho sekunento yokuthi angithi njengoba ngithi nje abantu abadala ibona bahlela ngokufika kwezingane. Let's say ke ngizolinganisa nje isibonelo, ingane yakaNdlovu yomfana ikhulelisa ingane yakaMkhize yentombazane, right? So mayeqeda ukukhulela lengane izala bese beyasuka kaMkhize bayofuna izimfundo zabo kaNdlovu ngokuthi umfana wabo uwone noma ungene esibayeni sabo sakaMkhize. Bese kutholakala ukuthi ke abakaNdlovu abakwazi ukufinyelela kwindodana yabo noma kumzukulu wabo ukuthi alungise noma ayohlawula noma akhiphe imfanelo ezifunwa abantu bakaMkhize. Izinkulumo zabo ihamba isigcine seyiclasha, kugcine sekungabi khona ukuzwana kuze kufinyelele esigabeni sokuthi bese bethi laba bakaMkhize okay kulungileke ngoba nakho niyahluleka ukuthi nisikhokhele kungokwethu ngoba ningene esibayeni sethu. Le ngane ke sekweyethu manje, anisangeni indawo, asisafuni futhi ukuzosihlanganisa nani. Leyo ngane angithi ngokupheleleka manje sekuyakaMkhize. Bese beyasuka omalume bathi le ngane le ayihambe iye kubo, ekubeni seliphumile igama lokuthi le ngane le ayisahlangani nabantu bakaNdlovu, sekuyakaMkhize ngokuphelele manje, which means ibusiso zonke nanokunakekeleka konke sekuxhumekeke ebantwini bakaMkhize. Yilapho ke izinto ezonakala khona ngoba njengoba amadodana wona eyitshela ukuthi yonke into enokwenza nakuleli khaya ikuxhumekeke kumadodana kuphela ngoba lezi ngane zamadodakazi akhona amakubo, kanti ngokukaNkulunkulu noma ngokwabantu abadala bakulelo khaya lelo akukho kanjalo. Ingakho kubalekile ukuthi silalele sihlezi sihlanzekile ukuze imiyalezo ifinyelele kahle ngoba lezo zinto lezo ngikhuluma ngazo abantu abadala bayakwazi ukuthi bayexhumane namadodana kulelo khaya lelo ukuthi kuhamba kanje kuhamba nje, ngezibonakaliso ngamaphupho nangemicabango ukuthi bazukulu kuhamba kanje manje, hambisani ngale ndlela le. Bese bayageja ke omalume noma amadodana kulelo khaya. Lokho kwenza ukuthi abantu abadala ngithi balalela inhliziyo zabantu, bazolalela inhliziyo zenu ukuthi nifila kanjani ngalezi ngane zamadodakazi ezikuleli ikhaya leli. Uthola ukuthi izingane zamadodakazi ziyanithanda zona, zinifisela ubuhle kodwa nina side nini aniyithanda nifisela ubuhle kodwa mazi ikhona nihleka nazo kube ngathi yonke into i-right. Kanti uNkulunkulu ngale uyabona ukuthi lezi ngane zihlukumezekile, anifisele lokho okwenza ukuthi uNkulunkulu agcine esekhuphula lezi ngane lezi zamadodakazi. Isikhathi esiningi siyabona ke imizi eminingi kuhamba kube ngathi kuphakama izingane zamadodakazi nje, ileyo nto ke enza ukuthi ugcine ngathi seziyaphumelela zona ingenxa yokuthi izinto mazenzeka zenziwa amadodana akayinaki izinto engagcina sezenza ukuthi izimpilo zabo nezingane zabo zingaphumeleli ngendlela efanelekile. Ukuba kubike lokho ngoba izingane zamadodana isuke ingaxhume indawo, zisuke zitshelwa abazali bazo ukuthi nina nabale ekhaya laba bona banamakubo nabo, which is wrong ngoba izingane mayisuke zizalwa ekhaya zonke zisuke zinento yokwenza nakulelo khaya lelo. Yonke into yazo zisuke ihlelelwe kulelo khaya until kuze kube khona ukuxhumana okuba khona okusuke kuza nobaba balezi ngane. So bengithi mhlambe angikudlulise lokho ukuze mhlambe omalume bangaboni izinto zabo isingalungi noma becindezelekile awomalume, kodwa izingane zamadodakazi ziphumelela baze mhlambe basola ukuthi zenze njani lezi ngane lezi, kanti ibona abageje imiyalezo kubantu abadala ngendlela ekumele bahambise ngayo into ekhaya ukuze kuhlaleke ngokuthula, ngoba into esuke idingwa abantu abadala noma edingwa uNkulunkulu ukuthi ekhaya akubambwane, akuhlale ngokuthula, akuthandane.
isikhathi esiningi manje mawuthi uyabheka amakhaya wonke umuntu uthi ubhekisa lokho kwenza ukuthi abantu abadala bangakhona ukuthi banibusise noma badlulisele izibusiso kunina ngoba bayabona ukuthi noma kuthiwa banibusisa nizoxabana mona nizodondisana monke izinto lokho okwenza ukuthi izinto zabo bathi ukuyibamba kancane ekutheni mhlambe kuze kugcine kusale labo abantu abadala ababonayo ukuthi yilabo abazokwazi ukubamba umndeni abazokwazi ukuyihambisa ngendlela ababona ukuthi izinto kumele noma izinto kufanele ukuthi mayihambe ngayo kulelo khaya lelo ukuze kungahambi kugcine sekuvuka ubuthakathi phakathi kwekhaya gcine sekuvuka inzondo phakathi kwekhaya gcine sekuvuka ukubulalana phakathi kwekhaya ubangwa amakhaya kubangwa zonke lezo zinto lezo izo zonke lezi zinto ezidalwa ungalaleli edala ukungcoliseka okwenza ukuthi imiyalezo ingafiki kuwena ney'nkulisa nokuhlakanipha kungafiki kuwena ukuthi ukwazi ukuhambisa izinto ngendlela efanelekile ekhaya especially uma abazali bakulelo khaya besuke sebehambile. So umyalezo wami usekutheni njengoba kwenziwa i-damage control nje siyazi ukuthi kahle kahle kwangafanelekile ukuthi ingane zamantombazane ethulele izingane ekhaya sekwenzekile-ke. So lana-ke njengoba kulungiswa kuyalungiswa ukuthi okwamanje njengoba izinto zisalungiswa nje omalume ibona akumele badlale indima yokuba obaba ey'nganeni zamadodakazi ngoba obaba balezo y'ngane lezo abekho kwamanje ngenxa yokuthi ugovernment ususe amandla kubantu besilisa wawashiftela kubantu besifazane. Lokho kwenza ukuthi ingabi khona imisebenzi yokuthi abantu besilisa bakwazi ukunakekela izingane zabo wase inika ipower abantu besifazane ngoba engathi abantu besifazane bona more powerful kunabantu besilisa. Angithi lapho uzama ukuthi asimisalign ukuthi izinto zihlangahlangane njengoba zihlangahlangene. Ngiyakithi manje izingane eningi njengoba zikhula nje zikhula either zi-too feminine or zi-too masculine. Ingane ikhuliswa ubaba yedwa. Angithi lokho kwenza ukuthi ingane ibe aggressive mase kufika isikhathi ukuthi ingane iganwe ibe nonkosikazi ingakwazi ukuhlaliseka ingakwazi ukuhlalisana nonkosikazi ihlezi inolaki ngoba angithi ayijwayelanga ukuthi kumele kube neside liba soft kuwena. I-feminine energy ayikho kulo muntu wesilisa kanjalo nasey'nganeni ey'khula nabantu besifazane kakhulu ingane iba too feminine. Akumele ukuthi ingane ibe too feminine ngoba lokho kwenza ukuthi ingane yomfana ibe ntekenteke ingabi nabo ubudoda. Ngithi khona ubumama kakhulu kune-feminine energy eningi umfana kanti kumele kubalance kumele i-feminine ne-masculine ibalance kungane nengane. Lokho kuzokwenza ukuthi ingane mayikhula ikhule understand ukuthi i-understand iside lobumama i-understand futhi iside lobaba ukuze kube nebalance noma sekuthiwa kuyashadwa umuntu nomuntu uyayazi role yakhe ayidlalayo kuleyo relationship noma kulowo mshado loyo osuke uNkulunkulu ebabusise ngawo. So la iyo nto engithi angiyivezeke ngoba ngiyayibona entweni eningi yenzeka le nto yenza ukuthi ingane noma amadodakazi isikhathi esiningi mayevela avele akhala kakhulu ngomalume ukuthi omalume ibona benza ukuthi izinto igcine ingasahambi kahle ekhaya ngoba lokho kuhambe kugcine kufika esigabeni sokuthi noma kumele kube khona izinto ezicelwayo ekhaya. Angithi izinto emayicela ekhaya kuxhomekeke komalume kakhulu. Omalume abenze kahle lokho kuvalela izingane zamantombazane nezingane zazo ekutheni ziphumelele ngoba yonke into angithi isuke isisele komalume. Omalume ibona abasuke sebeyinhloko zasekhaya, ibona abanento yokwenza nemisebenzi eyenzakala emakhaya, ibona abanento yokwenza nokushiswa kwempepho into enjengalezo. So omalume babengaqondanga bona lokho kwenza ukuthi umndeni uhlakazeke. Njengoba sazi ukuthi umuntu wesilisa uyena oyikhanda ekhaya, abantu besifazane babalekelile. So thina masihluleka ukuthi siqondise indlela noma sikwazi ukuthi senze ngendlela efanelekile noma silandele ezinyathelweni zobaba bethu basishiya besithembile ukuthi sokwazi ukuma lade beme khona ukuze kube ne-order ekhaya. Yilokho-ke ebengithi angikucacise la ukuthi masingake sizame noma omalume noma amadodana mayengake azame ukuthi mhlambe athole indlela engenza ngayo ukuze kube ne-order emakhaya nosisi emakhaya noma amadodakazi emakhaya akwazi ukusebenzisana nomalume ngoba ekugcineni
ukuze ikhaya liqonde kahle kumele kuba khona ohulayo noma bese kuba khona abasizayo. Asingahluphekisike izingane noma angingahlushekiswa-ke izingane izona ezisuke zingazi lutho, kepha zibonela kuthina esisuke sihamba phambili ukuthi hawu masebenza kanje and then shuthi thina kusho lento abayenza i-right nabo besebenza lokho abakwenza kanti bayagaxela. So-ke njengoba sibuyiswa nje sifundiselwa khona lokho ukuthi imindeni kumele ifanishine ngendlela efanelekile manje ukuze izingane ezikhulayo noma igeneration ekhulayo manje ikhule ine-balance until kuze kubuye indlela efanelekile noma indlela e-right yokuphila lapho ingane ezokhuliswa khona ubaba nomama, nemishado ihambe isebenze ukuze umhlaba ubuyele lapho obukhona. Bengithi ake ngidluliseke lokho. Inkosi inibusise.